Bro. What a week, bro. Yeah. What a week. Beyond to prank. Momo. Oh, sorry kancane bro. Ayikaba mfethu. Ayikabi. Ngiyazi una behind him. Yebo. Then it's you and I, then we fight. Look. Why lento ka Beyonce into enkulu kangaka ngathi like saqala ukubona umuntu break. Kaloku uyathandwa. Manje hey umshoza wamitha. Umshoza wamitha ayikayi1. Amitha umshoza washintsha. Nathula ngathi nini. Khele khumalo wamitha uthola umqwana. Afaka amandla what did you Oh my word. Beyonce ngisakamisa ukuthi I can't believe yabo khumuzo I can't believe ngizoba auntie Osutha babadala khumuzo. Auntie kabani? Auntie kabani? Ngeke usone nokusondela kulabantwana. What green? Green and yellow. Niphila manga. And yazi document yazi ekazi ne yazi mangamithi ekazi. Let bravo cabanga nje ushadile mina kithi hey love let's go to Friday amaqanda ekitchen. Okay. Yazi ngithi nyaka doctor ngithi news check hayi ke bathi ngimithi uza Ungaje anama twins. Uziyathela kusinithi. Wo. Masiliso wawungicabangile la. Why you selfish? Kumanje angina 350 yokugibela the whole week. Umithi wena. Anama twins I 1 2. Angitshela ebamba ithula abantwana. No, akhulunywe ngalabantwana no mafisana. Ubeyonce uzonini uTomiti? For sure kudala khana share nje nathi. Angitshela khomuthi wena u 2 weeks pregnant into papa yona. So fakela lama home pregnancy sense I can't believe. I'm gonna be a mom. Bese bano baba khona ningena phi abantu. Nicola indawo zeni that's right. Ubeyonce ushadile. Yazi uBeyonce into zakhe zaziranela. Ushadile unomntana ozothola abantwana bazoba right abantwana bakhe babe nezimpumulo ezinkulu. Bafana nobababo. Ubababo phela uyiphethe oxygen. Hayi la baba uyiphethe oxygen nomntwana le mntwana kuli econ. Awuzachinja kodwa nana. Ifeni. Mabona uBeyonce lo wase stage inele zilokhu zenza kanje. uJay-Z umela phambili. Earlier on when ngikhuluma ngale coach yaseGhana owan over Grant and say utheni qish and yambona ngathi labo malume abanama drip ukabona umalume akhe sibhedlela afaka idrip mana malume ngeke asaphila. Have you seen Imran Grant from Chelsea to Ghana? There's a huge difference. Inyama zakhe seziyaleka ngithi uvashela umalume akhe sibhedlela afaka idrip lokuthi malume athi mshana nyaphola urucabanga kanjani enenhliziyo uthi wena malume so la one bar vele athi one bar noma ngangilahla kunita ngayazi ngami nomunye umfazi ePitori hey wena hamba once Remember, Stunning shoes. You know, there's karma has a way of just paying you back as a woman. it can be a female dog. Yeah. Listen, no, I'll take it as a woman. It will pay you back. Can you imagine Khomotso being a mother to a girl? Yeah. That And would be then- beautiful karma. That would be stunning. Exactly. So now here we are. Hence the hashtag Dear Baby Girl. Dear baby girl. This is you, mother, talking to your daughter Aha. on some bona Gunji. Yeah. And Reddy Club is coming in for my top 10. All right. You always got to come back home. angeke khona ukuthi mhlambe le dear baby girl sifaka mhlambe 2 cents opinion yethu. Na ngifuna usho something ngumntanami dear baby girl ungafani nogogo wakho. Bese ngishiya lapha athi why ngithi uzozibonela. Uke waye emathuneni wala abantu bakudala bashonile baba ngoba neindishi Uke waye emathuneni ekazi akazi mina bro or ngqatshwa nina kanti kuni cremation angeke yenzeke right thina ngcwaba umuntu mhlambe bekathanda umoba like sugar cane bayifake emathuneni lakhe
yakutshela bravo mhlawumbe umuntu bekayiphuzela ba-3 engudu zivaliwe. Why senza so emathuneni? Why amathuna asahlonipha amathuna? Asiwahlonipha amathuna. Mhlawumbe ugogo kwakho bekuyinyanga isangoma ithuna lakhe selinekhamba nempepho. Uhambile. Ngapha kunomunye ongabe uyakhala ethuneni uthi gogwana antibi kuri ninifuna yini mina.